Sanibonani. Emakhaya ngamakhaya lapho nilalele khona. Leli phimbo elinibingelelayo ukhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena kulo leli khasi le-YouTube. Ngicela niqhubeke nokungisaphotha ngokuthi nilike, nikhomente emese na-subscribe kulo lona leli khasi ukuze lizokhula nani nithole iy'ndaba ey'hamba phambili nsuku zonke ezinohlonze njalo. Ngaphandle kwenimoshela isikhathi, nanti udaba. UJabulani Khumalo usebuyele enkantolo kulandela udaba lomholi weqembu le-MK. Usephinde wafaka isicelo sencwadi enkantolo yokukhipha uZuma njengomholi weqembu. Uthi uyena umholi waleli qembu, uyena owalibhalisa. Olunye udaba ukuthi ukhuluma ngokuthi uDuduzile Zuma kwakungamele amkhiphe, kwakungamele amxoshe eqembini ngokuba uDuduzile Zuma akabhalwanga kuleli qembu. Uyena umholi weqembu noZuma futhi akabhaliwe, kubhalwe yena yedwa. Indaba-ke iqhubekile yaya enkantolo. Inkantolo yasisichitha-ke isicelo sakhe, yasiphikisa, yathi iy'ndaba ey'seqenjini yona angeke ikwazi ukungenelela abaxazulule iy'nkinga zabo benomsholozi. Kanti-ke umsholozi ubesekhuluma nabantu be-MK ebachazela ngakho konke nokwenzakalayo. Wase batshela nokuthi usola isandla semfene kulolu daba likaKhumalo ngoba lento ekhulunywa uKhumalo uthi yena ayikho, uyabhibhidla nje, ayikho ngoba ayikho nalento ayilwelayo uKhumalo. Kusho uZuma amazwi akhe lawo, uthi ubona ukuthi usethengwe yiqembu lakwagogo uKhumalo. Nansi-ke ividiyo, zizwele wena, ngiyathemba uzoyithokozela. Bye. Sesithatha isinqumo mfana, hamba la sakufuni la. Ngoba ngiyabona ukuthi akahlakaniphile umthetho wakhe. Esikhundleni sokuba ihambela idlela imali yakhe. Wathi ukuthelo. Ngiyabona bamtshela ukuthi no, ubhaliswe wena. Iphathi yakho le. Yezo sekudlo ubaba uZuma ufuna ukungiphuca yilokhu dlala i-organization yakho. Awunakho umhlolo bo. Isuka lapho le. Bese ngenandaba ke nakho konke lokho. Wasiyosifaka enkantolo ukuthi simphuce i-organization yakhe. Nanso-ke indaba useyibonisekile nina manje ukuthi ningabantu abanjani ngoba ngabe uyithulele wayidlela imali yakhe iyashesha ukuphela-ke imali ongayisebenzisayo. Yileso sizathu sila ubona sithi asizeke ngisho umfowabo wakwabo, nizwile kunikeza ubufakazi ngaphakathi. Umfowabo wakwabo uyimphikisile kule ndaba eyisho. Lo wayekhona-ke masixoxa leyo nto nomunye umngane wabo.